Kuthi usabaningi ukuvela kwesitori santombazane owathandana nobhuti wakhe engazi. Uthi-ke lento uma ixoxa ngazi ukuthi inganekwane. Usisi wahlangana nobhuti wakhe ekhampasini. Babengazani nhlobo, kodwa-ke bathi ubhuti wakhe uma ngabe emshela wayevele ene-crush naye kuyena, nobhuti wakhe njengoba mechaza wayekade embuka emthanda. Kodwa-ke kwathi uma ngabe usuku owayecela ngalo inamba noma uxolo, kwawukuthi bayazwana, nabangani basho futhi bathi hey, naze nafanelana. Omunye othole lolu daba walichaza kangcono uthena. We guys, bese niyibonile indaba yalezi ingane lezi ngikhane ngiyibona manje. Ugeli uyathandana nomfana kanti umfana owakubo, umfana ingane kababa wakhe. Yo guys, hayi ngeke. Intombazane iyachaza-ke laphana ephejini layo ke ifike yaqala yaposta iy'thombe lezi. Kwase kwathiwa cha ngeke sicela i-story time. Intombazane yeza ne-story time. Intombazane ithi yahlangana nomfana eVarsity. Mabehlangana nomfana ngazi noma uthe bekuyi-first year or second year yabo. And then mabehlangana nomfana kube nalento yokuthi nje yazini bayazwana man. Nomunye uthi ugeli bekayi-crush yami kanti naye ngiyi-crush yakhe. Uthi masiqala sikhuluma nomfana vele ku-vibe nabangani bethu bethi hayibonina naze nafanelana kanjeni. Hayi emva kalapho-ke beqale-ke bekhulume, mabekhuluma begcine bethandane, beqeda ukuthandana, hayibo kube mnandi nje ku-relationship yabo, like bezithandana nje kahle kumnandi. And then emva kalapho uthi ugeli after 8 months sahlala isisu, mahlala isisu umfana athi yazini ngifuna nje ukuthi ngininakekele wena nonani ozayo, move in nami. Move in intombazane bahlala together. Umfana wazi wayenza nebhizinisi, mayenza ibhizinisi elokuthi phela bezokwazi ukuthi abanakekele bobabili. Uthi have a supportive father umfana. Uthi yazini uyamsupporta umntanakhe, ukhona for umntanakhe, uyamnaka nje. Uthi-ke mfana mabe move in together ke vele umfana anakekela ingane izalwe vele mayifika nje yonke into right, umfana ulungisile, umfana ubephanta nje ngayo yonke indlela. Hayi baqhubeka bathandana kunjalo. Uthi ugeli yena usebenzisa esinye isibongo, umfana usebenzisa esinye isibongo. Because yena unobaba okhona lapha ekhaya. Kusho ukuthi ugeli ubizwa ngesibongo salo baba lo ahlala naye. Lona azi ukuthi yena wakhe lo baba loyo. Ingabe kusho ukuthi uma wakhe washada naye lo baba lo. And then emva kwalapho umfana ke naye umfana unesakhe isibongo. And then ke bese ke umfana mabebuyelwe emakhaya ke umfana akafika ashe ekhaya hayibo nginengane phela mina kanje nje. Hayi bethi hayibo ingane ngeke phela ingane kumele ibuye ekhaya, kumele sihambe sohlawula. Hayi mabehamba ke beyohlawula ke befika kwantombazane ubaba womfana naye ukhona bayangena kubuka kwantombazane. Mabethi kushintsha umoya endlini. Umama mayebona ubaba wentomba, ubaba womfana, kuthiwa kwashintsha isimo, kwavele kwanari kwatense, kuthiwa kwashuba ngaphandle kokuthi kube khona amagama nje asakhishiwe. Intombazane sebemangele manje bonke abantu ukuthi hayibo manje kwenzakalani, like kushintshe nje, kuvele kushintshe nje. Kungabe kusakhulunywa manje sekubizelwana emaceleni, uthi umfana ubaba kamfana nomama wakhe sebebizelana emaceleni sebeyokhuluma. Kuvalelana isikhathi eside kuthiwa bekhuluma. Bephume sebetshela ukuthi ingane zami ngeke nize nikwazi ukuthandana. Kuthiwa umfana abiza ubaba abiza umfana wakhe amhlalise phansi amchazele, umama abiza ingane yakhe ichazele. Umama atshela ingane ukuthi kena lo baba lo fika nalomfana ubaba wakho wangempela. Intombazane isamangela isashaqekile yazi ukuthi kwenzakalani. Hayibo manje kanti kwenzakalani machaza athi ubaba wakho njengoba ngisho ngeke usakwazi ukuqhubeka nomfana lo ukuthi nithandane nobabili, ubhuti wakho lona niyazalana. Hayi kube nzima nje, yazini kushintshe nje isimo, kungabe kusaba mnandi. Hayi ba confused ugeli nomfana ba confused, akumnandi. Ugeli ade ixoxa indaba ubone ukuthi like she's holding tears back ukuthi angakhali. Guys yini hayi ngeke intombazane ke yona guyizini ithi nje yona yazini mina ngazi nokuthi ngifile kanjani ngale ndaba, like angizazi umuntu ngiyamthanda ngihlwana kanjani nomuntu engimthanda ngihlwana kanjani nomuntu kunengane involved la. Ithi intombazane yona ngokwayo ithi ngoba vele sebeqedile ukufunda and futhi bese behlala ndawonye bobabili, yona icabanga ukuthi nje ibuyele emuva ihambe yohlala nomfana beqhubeke lapha bagcine khona bengayekani. Yazi guys kunestory esifanayo ke ngasixoxela ugogo wami, uthi yena wayeseseyintombazane sakhulu endaweni yangakubo lapha akhulela khona. Uthi ugogo kwakhona omunye umama, lo mama lo naye i-situation ethi cishe mayifani. So lo mama lona washada nomfana wakubo naye same surname.
uthi ugogo ke lo mama lo umama wabo kuthiwa kwakuyinto nje vele yayithandela amadoda ilala nje nobaba basendaweni ihambe nje inika isika le khekhe inika isika le khekhe yenza yonke into inika labo baba laba izala izingane ezihlukahlukene kuthiwa lo mama lo umama lo gogo lo wathi mayisezoshona wasebiza zonke izingane zakhe waseyitshela ukuthi wena ngwakaMahlangu wena ngwakaMdlalose wena ngwakwaShongwe wena yey kwase kufika kulona ke wathi wena ke mntanami ungwakulesi sibongo lesi wathi lo mama uthini wathi he ungwakuleso sibongo leso mntanami thuwa lo mama lona ke kahle kahle njengoba emtshela ungwakulesi sibongo lesi ushadile bagijima la ko-10 years eshadile naleyo ndoda leyo baneyingane ezu6 kulomshado wabo ba-happy bonke izingane ku-right ziyaphila izingane nomyeni nawe uyaphila kuyaqhutsheka impilo iyaqhubeka thwavele wathi lowo mama loyo wathi mama ngizobuya ngizokungcwaba mawusufile sikhohlakala indini umthakathi womama and angiyingeni mina lento oqeda kungitshela yona uhlale wazi ukuthi wena uzofa nje nayo leyo nto yakho leyo angihlangani mina kwaba kanjalo ke guys Mlalo wami sikuphathela udaba lwakhe untombazane confessa echazela abantu kangcono ukuthi ngempela kwenzakalani nalo daba luyalandela. Okay, story time about the recent video I posted. I met the guy at the campus. Like we were both doing our first year. So it happened that we both had a crush on each other. So the day he approached me, I was with my friends, and he came to me and asked if I don't think we suit for each other. Like, my response was, I don't think so. But then, okay, then he left and I called him. I was like, I don't know your name. And then he said, oh, my name is Tebo. And he came back and my friends were like, oh, but you guys look good together. But you guys look good together. We took some pictures that day with using his phone, and then we exchanged numbers. That's when I texted him and he sent me the pictures. We started by being friends, yeah, and we never asked each other. And actually our surnames are not the same, so there was no clue that he could be my brother. Yeah, that's when we started talking. We started as friends. Then when time goes by, we decided to be in a relationship. Nothing was wrong by that time, but the connection was so strong. Mind you, I don't have that in mind that he might be my brother. Just thought maybe he's the one. Okay, part 2 of the story. Yeah, sorry nokuthi ngithathe isikhathi kuyenza part 2. Yeah, saqhubeka vele sajola singazi. And then after 8 months ngamitha, yabona. So sa decide ukuthi sohlala sonke, and then he took full responsibility. Sahlala sonke until ngiteta, yabona. So then ngateta sahlala nomntwana sonke. Wabatshela kibo ukuthi unomntwana, but then bebangamazi. So ngacala ukuthi yena ufuna ukuhlala umntwana, yabona. I-chaos ke yaqala lapho mase bafike ekhaya. Umama wabona ubabakhe because ubabakhe bekazile, yabona, for ukuhlawula. Naye he was there. How ngiyabona ukuthi no man, like something is weird, yabona. Bekune tension nyana. So mina, I don't know what happened. How did my mom and my dad separate? I don't know. But ngathi like it was distance. Uba mama ngathi wa relocated from the place that she was staying, yabona.
Okay, cool. Then how? I grew up knowing that my dad was my stepdad was my real dad, yeah. How manje umama ungibizele esayidini. After speaking to my dad, okay, the one that I didn't know, yangibiza esayidini uthi, I have to tell you something, yabona. I was like, what's wrong? Because I see ukuthi hi man, kune chaos lana, what's going on? And he told me ukuthi, yeah, okay, this is your real dad. Like, I was so confused ukuthi njani ngoba ubaba ukhona lana lo ngemaziyo njani ubaba njani. Okay, and then like after hearing ukuthi lo muntu ozohlawula kithi is my half brother, I was shocked. I was really shocked. Namanje, like, I really can't believe. It's just that this guy was so decent. Like, this guy was such a nice guy. Like, wasave imali for me. Namuti, mangteta sibe right. Wakali business to take care of us. Like, akumuveki like angeke ngikhone na ubaba mina yongitshela ukuthi yena amanyala vele angeke wakhondone. Like, imagine, isn't that being selfish? Like, he's just being selfish at this point ngoba there is a baby involved lana. Like, kusicabangela ayedwa vele usicabangela ayedwa. A situation lena, like, it's hard. It's even hard for my mom to decide what's the way forward. Like, angazi I should stay here at home or I should go back to my boyfriend, because we were staying together all along. Ever since the baby was born, we were together. Sihlala sonke vele. And manje sicedile ngekhosi yethu, so I don't know if my mom is gonna allow me to go back, but then my idea is going back and raise our child together. Okay guys, here is part 3. As I have promised that I was gonna update you with what's my decision on this. So I've decided that I'm gonna continue with the relationship without my parents' blessing. And I hope maybe one day they're gonna understand the decision that they made for me was gonna cost me my happiness. And bengeke ngikhone ukuthi ngihlukane no baba umntwanami just because when they failed ukungitshela from the start. So if vele bona bebangitshelile from the start, bengeke sifike la. So I'm gonna leave next week. Yeah, so I'm leaving next week, and thank you for the advices and the DMs you have been sending me. I'll update you guys.